Bebebulala inyoka abantu odwendweni lokucacelwa kwenkosi uMalusi Zondi njengoba bekukhona izintombi namabutho kanye nosomabhizinisi abahlukene. Ohola iqembu lezombusazwe ezweni lase-Angola uthi ukujabulela ukubona umshado wesintu osezingeni eliphezulu kangaka. I'm completely sure that we could learn so much with this ceremony. And in the end of the day, maybe I can tell you much more than I told now, but it's a big pleasure. I was born in a place where we have the kingdom of Chiacas from Angola. The Chiacas from Angola are compared to the Zulus because of the big courageous that they always had. And I'm here so satisfied also because of that. Lo mcaco uzimaziswe nawo undunankulu wesizwe umfundisi uThulasizwe Buthelezi obemele iNgonyama. Inkosi uMalusi Zondi ibicacelwa uNdlunkulu uSinothile Khumalo wasePortshepstone eningizimu yesifundazwe iKwaZulu-Natal.